Zolondiwe Namkhosana. I am umakoti. So today, uSokhulu, uBheki Sokhulu uyeza nezipho umembiso wami namhlanje, and it's a beautiful day. Very, very grateful. Feel very, very blessed. Ngiyabonga kakhulu koSokhulu, uMthiyane, uSikhandane, ngiyabonga luze lufike losuku. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu that has made this day possible. It wasn't easy, but God made it possible for us ukuthi size sifike kulolu suku. Thank you. I was just about to ask that it is about just them to get something please. Please. Bahlale besithi sizongena nje sizongena impahla sihlale nishane umbrashe lo basaphuma beke ephuze leti just sikwahlala basephile ngalesama nabo lokela bahlale ke ngomntweni awuhlale okufanele sikwenze manje kubhesi thatha abadala kuphela noma sivele sithi sizokhuluma nje thina manje sivume kulindawo lasingebeka khona
Bekuyilokho nje soxoxa phela. Bekukuthi nje ukuthi sayi njengoba sasikade Umbonami. Lokho nje. njengoba sasikade singene Nkosi yami siyaxolisa. Yeah. Hayi umsebenzi wethu njengoba vele sasifikile. It's okay. Yeah, it's fine. Thank you. Yes, njengoba sasifikile sesisho ukuthi hayi sesiyabonga. Sengiyabonga, sengifikile, sengithelekile. Sesithelekile. Sengithelekile bafowami. Sengithelekile manje siya. Yebo. Qhubeka ngithi siyani bakithi bafowami. Hayi noma ikuphi Noma noma ikuphi, ikuphi. okuhlekayo. Yeah.
Sanibona ubheki sokhulu size lapha namhlanje umhla ka2 May 2026 ngabona imbali enhle la kwaMkhosana eVerelem 5 years ago. So sekuyisikhathi namhlanje ukuthi hayi ngizomthatha ngempela ukuthi kube ebengakimi nje ngokupheleleyo noma ngakapheleli kodwa phela kusashoda umshado kodwa nje besize ngalokho namhlanje sizothatha unana Mkhosana ukuthi sizomembesa kahle kahle. Siyabonga.
bazalwane egameni lika Jesu siyabingelela umuntu moya ongcwele. Haleluya. Ukube yena ubengekho ngabe akukho kanje. Singenze lutho ngaphandle kwakhe bazalwane. Ngiyabingelela ukuthathu bezulu. Ngiyabingelela abefundisi abakhona bazalwane egameni lika Jesu. Haleluya. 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 Ngiyabingelela obaba, ngiyabingelela omama, ngiyabingelela bonke abakhona ihambeli zethu, umndeni wakwaMkhosana, ngiyabingelela egameni lika Jesu, ngiyabingelela umndeni wakwaSokhulu. Haleluya. Omthiyana bahle. Awubengithi ngizoza umkikizo bazalwane. Greetings to the friends and the colleagues, and the colleagues of the bride. I greet you in the mighty name of Jesus Christ. Oh yes. Thank you. Sesikhona bazalwane ngiyambona umama nobaba. Hallelujah. Akantikize wema saints. Hallelujah. Hallelujah. Sizovula inkonzo yethu ngomkhuleko. Konke sikwenzayo sikwenza sibikela ubaba uNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyacela nje ngiyabingelela iband. Ayicela nibashayile izandla. Ngiyabingelela iband ngalana ama BVs lawa ngala, ama backing vocalist lawa ngala. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngenzela nje ukuthi ningisupport nibe kanye nami kukho konke. Hallelujah. Siyabingelela sijabule. Sijabule. Hallelujah. Ngiyacela ningiphe nje umhlabelelo kafishane. Ngicela ubaba uMbatha azosivulela ngomkhuleko egameni lika Jesu. Amen. Yiso enkosi yethu Jesu Kristu. Nakulesi sikhathi uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu onothando. Uthe asikwase zonke indlela zethu. Wena uyoqondisa imikhono yethu. Besingeqale baba singakwazisana. Besingeqale sonini nanini, besingeqale ungazanga. Ngoba konke babe besikwenza bekuzogwegwa. Bekuzingeza ufinyelela enhlosweni yakho. Ingakho baba namanje sizobikela ukuthi sesilapha kule nkonzo baba, kulomcimbi ohlelwe uwe mandulo singakazi nabangabo uNkulunkulu bengakabi bekho, ngoba wena uthe wabazi beseseswini zoma wami. Sikwethembile ke Jesu kukho konke. Sikwethembile ngomqalisi nomphelelisi. Qhubeka baba uyi-endorse lenkonzo ibe impumelelo esandleni sakho somusa. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen.
xolisa usheshe ngiyibambe. You can sing better than that. Siyavumelana ukuthi muhlu Jesu, muhlu Jesu, akekho mungeni. Nesingaze sikhumula amabhantshi kanti ngiyacela ukuthi ubhuti omdala asamukele ebese siyaqhubeka ke neprogram yethu. Bayacela becamera ukuthi ikhulumi nje zivele zime la khona ziqondane necamera ebese kuba kumfundisi yena akazukuma la uzoma khona lapha ya eduze kabhuti wecamera. Ngiyabonga kakhulu. Ngijabule ngiyanibingelela bazalwane, ngiyanibingelela lonke. Siyathokoza somndeni wakamkhosana ukuthi osukwini oluyintokozo engaka kuthina as a family iyodwa lengane iseliyintombazane ebafaneni abawu-2, and it is a very joyous moment for us as obhuti bakhe ukuthi simbone or siqale lenkonzo naye, and siyathokoza bazalwane, siyabonga ukuthi nibe kanye nathi. Angiyena umuntu amagama amaningi, but ngicela nje ukuthi ngithi siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga and umndeni wethu omusha siyabonga bazalwane, futhi siyabonga ukuthi nibe umndeni wethu. We have an extended family through you guys, and siyathokoza kakhulu. Yeah. Sengisho yonke inhliziyo yami bazalwane, sengisho yonke phansi bamkhosana ngithi khona uthathele bamkhosana sho yonke ngithi amen bazalwane. Cela sithokoze bazalwane, yeah sithokoze kakhulu. Ngiyacela ukuthi if MC ethi asiphakamiseni izandla siyiphakamise, methu MC memeza sizothokoza bazalwane, asizile ukuthi sizothokoza kakhulu. So ngicela nje bethu MC nje memezani. Omakhelwane bayazi futhi nami bakuthiwa memezani, bakuthiwa yenzani konke nje bazalwane enifisa ukwenza ngomholo umoya kaJehova, nikwenze konke bazalwane, ngiyacela egabeni lenkonzo Nkosi. Amen bazalwane. Hallelujah. Sijabulile kodwa. Abathi abajabulile bakabaphakamisa izandla. Lenkosi singamkelile egameni likaJesu. Ngiyacela ukuthi ubaba Mdletshe asondele, abantwana bakaNkulunkulu besasidumisela sesizwe lenkosi.
Ayikho bazalwane. I-program isende. Ayibonge inkosi. Aqale ngibekele lonke ibandla likaKristu egameni likaJesu. Bamfundisa umdletshelo ebandleni le-UPC egameni likaJesu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ke bazalwane ngalolu suku asenzele lona ukuba sijabule sithokoze ngalo. Hallelujah. I would like to greet all the saints in the name of Jesus Christ. Amen. This is a day that the Lord has meant for us to rejoice and be glad in it. Hallelujah. Sibona umakhelwane bethu basivakashele bengabe sibabeke kude kakhulu kunathi. Amen. Kodwa ke angizukuchitha isikhathi nje ukuhlola nje umbhalo kafushane amazwi nje amabili bese ngihlala phansi. Amen. Angihlole umbhalo ke the book of Psalms 1-2. The book of Psalms ncwadi yamaHubo chapter 37. Sihlole nje amavesi amabili sohlola elesithathu nelesine egameni likaJesu. Hallelujah. Yiwo nje la kuphela lo myalezo omfishane ebese ngihlala phansi. Ayibonge inkosi. Ngicela ukuhlola ke mina ngoba ngiphethe okuzwakala kangcono. Ayibonge inkosi. Number 3, themba kuJehova wenze okulungileyo. Amen. Hlala ezweni uzonde ngokukholeka. Zithokozise ngoJehova ikhona ezakukunika okufiswa yini inhliziyo yakho. Ayibonge inkosi. Thina ke njengebandla akukho esikwaziyo ngaphandle kaJesu nayedwa ebethele esiphambanweni futhi eyinkosi yabo bonke. Hallelujah. Bonke sikwenza egameni likaJesu. Noma ngabe siyaqala siqala kuphi? Noma ngabe siyakhala sikhala kuphi? Noma sijabule sijabula kuphi? Hallelujah. Akukho kwenye sikwaziyo. Ngelo wamkhosana ngabikela mama mfundisi nomndeni wonke. Ngifisa ukusho ukuthi indodakazi yenu ayidukile. Hallelujah. Akona umshado namhlanje kodwa umembezo. Kodwa ngifisa ukuthi nazi ukuthi noma ngabe sokusuku lomshado indodakazi yenu iya kubazalwane bangempela. Ubabezala wayumfundisi. Waphindwa zala umfundisi. Nomamezala futhi. Ngakho lapho yakhona ayikho into ozotshelwa yona ngaphandle kwegama. Abathemeleza bashisa impepha basho lutho. Kodwa kukhona babiza ini? Nami ngizothi namhlanje kuwe. Noma ubungalethe kodwa namhlanje themba kuJehova. Hallelujah. Ayokuthemba nje ngayo yonke ini. Hallelujah. Sekunje kwenze bani? Hallelujah. Zithokozise ngoJehova. Ikhona ezakwenzani? Ezakunika okufiswa yini? Mhlawumbe iphuthu ukuthi awutholi ngoba wena uyithokozisi ngaye. Ngizothi namhlanje about to close. Kodwa uma ufuna ukuthi nawe unikwe lokho uzokuthokozisa, mhlawumbe ubulibele awuyithokozise ngaye qala. Iningi intokozo ekhona ezweni. Kodwa akuthi inkosi icela ukuyithokozisa ngawe ukuze lokho engikufisayo bese ngiyanikwa khona. Igama likaJesu linqabo phaphela kuliya londeka sindiswe. Konke sikwenze egameni likaJesu. Themba kuye. Noma kukubi noma kukuhle, themba kuJehova. Hallelujah. Baba wethu omuhle siyabonga mangcwele. Izwi lakho baba wethu lihle. Lemnandi livela kuwe. Siyabonga baba uthi ulithemba lethu. Ulithemba lasendulo. Konke baba esikwenzayo sikwenza egameni lakho. Asinakho kunye ngokwethu. Na umsebenzi wonke mangcwele. Siubeke ezandleni zakho. Uhambo lusaqhubeka mangcwele. Kodwa hamba nathi endleleni yonke uNkulunkulu sifike esiphethweni sikwethembile inyanga enkulu
ekhona la ogama lawo lungoJesu wena mlulamisa phasi nongaphezulu komhlaba sithembe wena kukho konke sithembe wena thatha udumo lwenkulunkulu lwakho in Jesus name amen ngesikhathi ibhende yenza into zayo sizobe sinyakazela ukwenza leyo nkonzo yokwembesa egameni lika Jesu amen haleluya engathi khona basakuhlanganisa egameni lika Jesu ngabe usho leya ngoma leya amandla amakhulu sizokwenzani sizomlanda okwanamhlanje sisajabulisana nje ngezipho ukugcizelela lento yethu ukuthi iyahamba iyoze yofika lapho esiya khona uma mfundisi wami lona umphathi wami enkonzweni nangiyani ubaba wakwakhe bazalwane si-introduciwe nangiyani ubaba wakwakhe komfundisi wethu nangiyana nami owakwami umfundisi uMbonambi amen ngiyaxolisa mkhwenyana ngakeze ukusho ukuthi nangi nowakho umakoti lapha ya kodwa ngizothi nangi umkhwenyana egameni lika Jesu amen sizobiza ke ngalendlela lena umphathi wami athe sizokwenza kanjalo kodwa bonke sogcina sikubizile bazalwane amen ngicela yomasi sizocela nje umphathi useshilo la ukuthi ngizobiza uma mfundisi wami njalo bazalwane uma mfundisi angisho kanjalo hayi nje ukuthi umphathi ngathi ungiphethe endaweni ezithize ezingekho right uma wami mama sithi umameke ngoba usanga ngomame akanga ngomama umame uthi angicele emndenini wakamkhosane umama mdala umama umkhosana umama mdala umama umkhosana azohlala simembese egameni lika Jesu esho njalo umkhwenyana wathi ma ngiyathemba uzogiya kugashuke yonke le ndawo ngiyathemba ukuthi uzogiya usakazeke yonke indawo indlela emngayo right uma-ke bazalwane egameni lika Jesu uthwe konke sikwenzayo sikwenza egameni lika Jesu amen nangu mamdala umamkhosane siyabonga ma egameni lika Jesu amen awugiye ntombi uthi ngagiya mina nambona challenge Binezomkela umamnongala egameni lika Jesu amen Mama, bathuthela ubheke ngapha. Ubheka phambi kwethu yashutha ngapha. Mamnongala egameni lika Jesu. Kanjalo. Amen. Mamnongala egameni lika Jesu siphathisa Selo mamncane Magaminenhle. Haleluya. Aphefumula phezulu Magaminenhle. Uthi awubona uthi awubonani kimi inkosi. Uzongithande kangaka. Abambathisa bakithi bephila abantu bajabule. Amen. Amen. Okay, ongo. Sorry.
Hallelujah. Ay, nizobona into ezogiya umama Mahlongo. Nje badlula bonke labakasuka la. Ngibona udaba oluzosuka la. Mama Mahlongo ngaba nenduna njalo induna lena. Amen. Nazoga nangoke mbukeni. Sicela umamncane Mam Ntomfuthi. Kanti beyithi umama Mahlongo uzosina nje ngothobe sazosina. Usini ubeqe bonke lapho uzobona Thulani. Uthi uzobeqa uthi amkhuleke. Uthi khona into azoyenza. Lesiqedile uyenze ungaspoil umcimbi oyazi. Nangoke. Sangaduna nje lapha. Woza tshomkhulu uzobisa. Cela Sisinoxolo Mkhosana. Sisinoxolo Mkhosana. Sisinoxolo Mkhosana. Oh, awu. Hayi bathi bona nangendlela asukume ngayo uhambe wathi. Wabona ukuthi badelisa. Badelisa oh yes. Kuhle kwaJesu. Kunjena nje kwaJesu. Kuhle kwaJesu bafethu. Abantu abeze kuJesu bazothola amalandilandi. Ayatholakala kuphi? kuJesu. Thulani konke nizayibona la. Hayi konke nizayibona. Ningamuzi ukuthi ukhala kanjani uzonitshela mase sukumeni. Nangoke mbukeni sukuma. Uyakhala uthi angikwazi ukusina mina. Bashaya izandla bazalwane egameni likaJesu. Haleluya. Wazala-ke bazalwane bami uma. Ngicela ubhuti omncane. Sicela ubhuti omncane. Hayi bo. Ngiyambona ukuthi omncane ingane kama wafika wayihaga wathi wayisebeza kuye umdala ayike lana-ke mfana wami ubhuti omdala nangu ubhuti omdala bakwethu kontazi wayenza-ke lo ngiyamazi
Siyamcela uma lesihlalo asizumuzi umfundisi bazalwane. Siyacela umfundisi uMkhosane. Jesu sithi yo wena wakho the one and the only sizwile ukuthi intombazane yayona siyabongisa uNkulunkulu amen intombazane yakho kuphela kwayo kuphatha kahle kujabulisa isikhathi siyabheda umfundisi wami nazi impahla ukubuka sithume zona ekhaya ukuthi sizokunika zona mntakwethu zonke lezi impahla ezakho impahla zakho mani egameni likaJesu oyithengelwe nje umkhwenyana impahla zakho ma egameni likaJesu oyithengelwe nje umkhwenyana asondezeni mantombazana amahle uzani mantombazana asekhaya fana besenilana asondezeni mantombazana asekhaya simbathiseka umayi ubona ushomkhulu ukhonekthana othi shomkhulu bayaripota bafuna into eright ukuthi enamase be-account kuthiwa samgqokile sondezani-ke kodwa ngicela singamsithi uma singamsithi umfundisi bazalwane umfundisi bazalwane siyambonga uNkulunkulu nathi sinabefundisi bama-females siyambonga uJesu usikhulisela ingane ma siyambonga uNkulunkulu ukusikhulisela ingane kahle siyabonga ukuthi ingane ilalelile ngoba ingane ayifuni ukulalela ingane ivumile nayo yalalela mntakwethu siyambonga uNkulunkulu amen nangoma nofonofu uthe umkhwenyana-ke kufanele akunofozelisa aphinda kunofozelisa wathi nje umkhwenyana Nkosi yami ngiyabonga Nkosi yami wathi nje umkhwenyana konke lokhu usuyabona konke lokhu ma Jesu lo yena yedwa kwethu hayo namandla
manje ngiyaleza iphutha-ke ma kwenzeka sengimemeza lokhu-ke lokhu bazobe kunomunikazi wakho kufanele akwenze njani ngime phela nami ngidonsa amatomu athi take off usisomdala athi sisomncane woze ekhaya kumnandi amen amen zolokhu ngibuka nje engithule ngenze ngacabine yabona enjinganile ngakwaziwamokomisimudibi bazalwane akanalo-ke izwe liphezulu njengelami ngicela simlalele bazalwane Babamukela umakoti kaSokhulu njengomama omdala. Haleluya. Amen. Haleluya. Umakoti siyamthwesa iduku namhlanje ngegama likaJesu. Kuthiwa konke sikwenza ngegama likaJesu. Haleluya. Abe muhle umakoti isilifa lakhe niyalibona. Elinokusho kodwa namhlanje sokungena amakoti. Haleluya. Ayikho ithayithi lapho. sayobona ngo-anti benza njani uyathwala umakoti. Haleluya. akulona-ke lokuheza nawe njengey'ngane zakhona zonke angagodoli lokusika. Haleluya. amen isikhwama samakoti sodwala imali. Haleluya. Uyotostela umyeni wakhe. Umkhwenyana udla toast. Noma ngakubanga ufour udla itoast. Siyazi ukuthi adujuluka amakoti wenza ngakho. Jesus. Now khona uzoba Jesus. Yes mama, yes mama. Jesus. Hebrero. Jesus. Sazazibuke yini bazalwana amantombazane. Ude kamnandi makoti. Ebese. Asilaye kumakoti kaMthiyane sinondodakala. Amen. Naye nje umakoti. Ngane yethu. Ndakazi yethu. Okay. Kuhle ukuthi abayinhloko. Deputy principal. Level 1. Hey, level 1 into eshaya ithayili ishaya kuwe level 1. Useqedile umama. Usekukhona manje ke umhloli yabo sengibuka kanjani. Sekuza umhloli bazalwana abahloli bobabili bathi kukhona nabo njengobaba befundisa laba bazalwane bobabili abasazokwenza egameni likaJesu. Sicela ukuphila kanjani. Siyabingelela egameni likaJesu. Amen. Cha okwethu nje akabe yithi sisaphusha umkhwenyana. Sizonikeza umkhwenyana khona isipho nje sincane afuna ukusidlulisa esespecial esiza kumakoti.
Siyabonga kakhulu. Eseqedile-ke abazalwane siyacela amantombazana asekhaya badenzile asithathele impahla ikasisi ayongena udadewethu bazalwane akena umakoti bazalwane udadewethu siyadlala nje sikhathi umakoti uzojoyina umndeni. Siyacela-ke bosisi basekhaya la bethu esifike nabo baphinde bamthathise bamphekezele ahamba ayogqoka umakoti. Kusho ukuthi nathi sesonika-ke uma esesegqoka bese asezibuyela abazalwane sesihamba siye entendeni sonke. Umthandazo wami Nkosi mangihlale nawe, umthandazo wami Nkosi mangigcinwe kuwe, umthandazo wami Nkosi mangihlale nawe, umthandazo wami Nkosi siyavuma uzosithenga mama siyavuma
bazalwane sesiyaqhubeka nohlelo lwethu olufishane. Lobola ungakho ndoda ohlezi naye emshadweni, zishaye zonke ziphelele zihambe ngamasondo. Lobola ungakho ndoda ohlezi naye emshadweni, zishaye zonke ziphelele zihambe ngamasondo. Kuyalotsholwa phela, asizuvutha singalobolele. Kuyalotsholwa, lobola ungakho ndoda ohlezi naye emshadweni, wena zishaye zonke ziphelele zihambe ngamasondo. Sijabulile webo sokhulu. Ngifisa nje ukudlulisa lokho. Amen. Siyabonga wesibari ukuthembeka. Hallelujah. Akuve bengasathembekile abafana. Bona laba basesontweni angisho abakude angibazi. Benza imikhuba. Wayihlonipha ingane kamama. Hallelujah. Wavele wenza lento esiyaziyo. Amen. Sibhlungu kodwa futhi sijabule. Amen. Usenzele kahle. Amen. Siyabonga. Amen. Akabi umshaka labantu. Hleze hleke umntakamama. Yes, ngiyafisa nje ukusho kwasokhulu ukuthi ningesabi. Siyabonga. Nathi asisaba khona nozobuya. Hallelujah. Uwabona ba? Ebuya. Abuya. Ayifela khona. Abafundisi abantu abasebenzi sawuvuma sathi ewe Nkosi, akukuhle kunje uwe siyabulela. Sizawubonga, sizobonga umama omdala suka le State njalo kodwa ke bephathwa ume siyabonga imini yonke, siyayibulela ezile yazi usenza nathi awuthetha isiXhosa kuba ebesithi ngake sithi siyabonga sibonge ngokuqala ungena isigaba sakho sokuqala bengena phaa kwela sakho sithi enkosi siyabonga siyabulela fanele manje nibulise ngokukhethekileyo bantu babasophuma senze sakuhlobo endinalwazi okungenaxhosa sichain sifemele yandileyo ngalo mntana wami ingane yami ndiyabulela kakhulu. Ngoku ndiphinde ndibonge esi sigaba sesibini isenzela sona. Yes, sayakude asizibonga sibonge sithi enkosi enkosi, asikaphelelisi lo enkosi sisezawuthi enkosi omkhulu. Amen. Ndiyabulela. Amen. Aningibongiseni sithi awu
Ayisandile abafundisi singumkhosana. Sijabule nje. Abadokotela. Sijabule. We've got doctors in our midst, bazalwane. Masisho izandla. Kuqala abafunda. Engeke sivume. Ehamba ngezandla nje. Kuyofika vezeni kwasokhulu. Kuyofika vezeni. Kuyafundwa. Apha amantombazane asasenzi. Kuyafundwa wena. Uthatha sophile esandleni. Siyabuya laphaya. Hayibo. Ngiyacela bazalwane ukuba ngesikhathi ozokhuluma. Ngiyawabona bafake lutho siyabuya. Ngiyacela bazalwane ukundedela. Ozokhulumela umndeni wakwasokhulu. Ngomthiyane laba. Osithangane. Onqobo, omazo langafanele. Nami nyamangala, nami nyamangala. Nami nyamangala, nyamangala, nyamangala. Bazalwane ifemeli yakomkhosana haleluya usikulabade haleluya haleluya ngayena praise the Lord haleluya sengiyanazi bazalwane sengiyanazi haleluya umama siyambingelela umfundisi egameni lika Jesu nefemeli yonke siyabingelela sibingelela abazalwane bonke asebenza nabo kwiministry egameni lika Jesu praise the Lord sibingelele umndeni wakwasokhulu omthiyane haleluya konke kuvela kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyasazi bazalwane uthi ngelinye ilanga mayikhuluma noJeremiah uthi bazalwane Jeremiah haleluya ngakwa shuthi kahle kahle uNkulunkulu sonke uyasazi uyazi yonke lemzuzu nani ningena kuyo bazalwane uyayazi praise the Lord so ke siyasumndeni okaSukhulu siyabonga kakhulu ngalomsebenzi uNkulunkulu awuqalile
Praise the Lord. Obaba kabasekho bazalwane sebashiya nje njoba nisibona. Praise the Lord. Sesikhona kodwa sizoyibamba le ndlela. Hallelujah. Asinakubuyela emuva sizoyibamba. Hallelujah. Praise the Lord. Ngiyathanda nje ukusho ukuthi umama bazalwane usekhona umama wethu osidalayo sinobheki. Hallelujah. Praise the Lord. Umama uMancube. Ukubazi esimatshwele njwe. Praise the Lord. Siyakatha ngathi nje ukuphakama ngibone usebenza. Intokazi yevangeli basifundiswe ngevangeli lona lodwa. Akukho okunye sikwaziyo ngaphandle kaJesu. Praise the Lord. Sukela sibancane sikhuliswe ngevangeli likaJesu. Kuze ube namhlanje sisafunzwa uJesu. Nathi futhi asizimisela ukushintsha. Nawe mfowethu usaqala le nkonzo yomndeni wakho ungashintshi kwisisekelo ubaba sishiye ekhaya. Ngoba kukho asifundisa khona ngaphandle kaJesu. Praise the Lord. So ke siyabonga bazalwane bakhona ekhaya kithi kukhona udadewethu omdala usekhona usisi wami lapha emuva ngiyambingelele egameni lika Jesu. Hallelujah. Na ukhona ke futhi omunye udadewethu olanywa umamkhosana ke namhlanje uMandabandaba. Hallelujah. Into zami ke bazalwane. Umfowethu omdala kithi uSibu unokuxakeka ke ngesimo sempilo namhlanje kodwa uyaphila. Praise the Lord. Hallelujah. Mkhulu umndeni wakithi bazalwane. Mkhulu umndeni wakithi njengamanje obaba bashiya nodadewabo auntie bethu. Praise the Lord. Khona uanti omdala okuyena udadewabo kaBaba ngqo. Okuyena osesele eswini sikaMambonanga. Umesi simzimela ngicela phakame nje nibone. Ebese ngicela futhi ukuphakamisa nje bonke auntie basekhaya emzini kaShona semkhaya emzini kaJapan. Noma bomncane basekhona nabo bazalwane. Bakhona ngicabanga ukuthi ababili ngibabonile sifike nabo ubhuti omdala ufana nobhuti omdala uNdate insizwa zasekhaya ekhona eziphethe imizi yobaba manje zilapha emuva. Praise the Lord. So ke siyabonga egameni likaJesu. Hallelujah. Bonke abasukhulu bazalwane siyabonga bosikhangane ifamily yonke extended bazalwane siyabonga omzala bonke obhuti omncane endlini zonke siyabonga ukuthi nize kanye nathi. Praise the Lord. Sesizifumanela kumndeni bazalwane ubaba washiya nawo umndeni wase UPC. Praise the Lord. Amen. Labefundisi nje sihamba nabo lo befumayela umfundisi uMdletshe ngiyocela nje UPC yonke iphakame. Hallelujah. Umfundisi labo umfundisi uSibiya, umfundisi uMthembu, umfundisi uMbonambi, umfundisi uMbonambi nomfundisi uMdletshe nama elders onke. Praise the Lord. So ke sesumndeni bazalwane. Ngithandile into esho umuntu omdala uNkosana ethi sesiyifamily. Praise the Lord. So sizokwazana nje sonke noma sibonana eVerele eMthongathi sesokwazana ukuthi ayinabo abantu basekhaya. Amen. Praise the Lord. Kuyahlupha ukunikeza ithuba umuntu
umfundisi uba sengizoxayisa sengibuya ke ngiza ngapha siyabonga Mthiyane Sikhangane Nqoboka ukuthi ubonile ubaba umama ukuthi beniphethe kanjani ekhaya esikhumisa asaze sibone ubaba ekuguma ngeni asaze sibone ekhaya sekuxatshana noma vele imshado kuba khona lezo zinto baba beyiphelele emakamelweni thina sizingane besingayiboni lona ngiyathemba ukuthi lezo ifundiso uzoyibamba kanjalo nawe uyibamba uyigcine uNkulunkulu akulekelele nami yizo lezi enganamathela kuzo ngathi namhlanje ngazi inkosikazi iminyaka manje 15 years sindawonye uNkulunkulu lokho esigcinile haleluya uzongcina uNkulunkulu bamkhosana usisi wethu kusukela namhlanje siyazi ukuthi nje ekhaya intokazi ezimbili zahamba kodwa namhlanje manqobe emehlweni akho mfilakatha inyembezi ziyesulwa nange awukhokho emuva nangu namhlanje uzandile lawo mantombazana ukhulu asekuyisilo kwamthiyana egameni likaJesu sikhuluma isibusiso-ke phezu kwempilo zenu anivikele uNkulunkulu kule ndlela ahambe nani indlela yonke egameni likaJesu Chora, nje ubuhle bendoda ngisho ingangofu. Ubingalobalile. Hayi wafa. Sizonikela abakhambi bakamakoti. Father, as we are offering, Father, let this offering speak better things upon our lives. Let this offering speak better things than the blood of life. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Holy Spirit, in Jesus' mighty name. Siyabonga kuzoqala nje obaba. Ngiyabona indawo kodwa nje sizoza kusheshisa banikele kuzomama abantu abasha egameni likaJesu bese kushiyela kwifemisi yakwasukulu. Amen. Wenzile wokuhle kodwa empilweni yami yonke yebo
nabantwanyana nabasemzini ngalendlela abafisa ukwenza ngayo bambonanga awungani haleluya sesikhona abazalwane singalekha elambothi singalekha emacabhini sesiyangena nathi bazalwane asikwazi ukushaywa abalanga bazosukuma obaba basilide sonke siyasukuma sithi awu halala siyabonga bazalwane sithi halala sithi awu singoba halala sithi
ingane zethu nayibona umndeni bazalwane somndeni kade sithi izolo ekhaya uma ngabe indlu ingakhiwa uNkulunkulu abayakhayo bayakhelise siyokhulela siyovise nalolu suku namhlanje sithela nje bayakhelise siyabonga isisekelo sihle bazalwane sizonika nje umkhwenyana enze lokho afisa ukukwenza asizokubala bazalwane so mayithanda so masibonze sadideka so bazalwane amen akusisi salokhu nje jabulu sisi uthi nje ngayikhethela mina siyabonga ntombazane yami sizokuthanda yezwa ma siyabonga sisi sinakho-ke bhekthela amen sebuze kwahle ukuthi asisho nakuyena sekuzowahlangana ibongiseni sekuze kwahlangana anibongiseni sithi Angibabona 25 Hallelujah. Sekuyisikhathi senu manje sinisho kuselela ezweni kukhona into ephekiwe ngale bazalwane ngicela sishaye izandla. Hallelujah. Ngiyathembisa nizodla kusale kuningi ukudla. Uzombona Moyizela njalo
Siyabingelela abazalwane Amen. sisukuma ngokubonga abazalwane, ama-colleagues, friends, ihlobo, ngidele konke bengingakwenza kule weekend ngizafisha ukuzoba nathi. Yazi ngisandla leli culo nje ngiyahleka ngiyacabanga uthi awungibheke phela. Ngikhumbula this one time ngisazibika kuyena akangishele ukushalaza nje kanje. Ethi uyangisaba ngibheke emehlweni. Manje ngiyavuka manje njengoba kudlala le ngoma ngiyahleka but siyabonga abazalwane ukuthi ngidele zonke izinto beningazenza this weekend. Ngakhetha ukuzoba nathi lana sibonana noma nje sihluphana nje ngile kude mina ngisebenzele eBackville kulana yonke into beliyenzeke ngapha phela manje le angikwazi ukubuya njalo lokho ngibuya ngo sizosihlela lolu suku la namhlanje but siyabonga ukuthi abazalwane bakhonile ukufika nabangani bethu nama colleagues ngiyabonga ngiyanibona ngiyabonga nonke nje abazalwane ukuthi niphumelele lana ukuzoba nathi. Amen. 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 Oh yes. Hallelujah. I'm so sorry. Because throughout the whole preparation, thank you so much. Thank you. Thank you so much. You played a big role into the woman I am today. Thank you to the babies, the band. Thank you so much. My colleagues out there, my friends out there, and to my new family. Visited from the first day. So to everyone who took out his cars, so and last but not least, so cool. Words fail me honestly because you are a man of a few words and your actions speak louder than your words. And every single thing that you set out to do, you have done it. And you fulfilled every single promise ever. Amen. So, the Saints Ministries, UPC, hallelujah. Amen. Amen. Mama
Sithanda ukubonga kakhulu. Usuku lethu was a beautiful day. Imindeni yethu yonke, colleagues, friends, neighbors, wonke umuntu that came through today. What a beautiful day. uNkulunkulu ngempela really usenzelile namhlanje, siyabonga kakhulu. Hayi siyabonga nami. Useshilo konke umama la. Siyabonga usuku lwethu lube impumelelo, lube luhle. Sathane bengekho. Esimxoshile. Yeah. So hayi siyabonga kakhulu. Beautiful day. It was a beautiful day indeed, yes. Umthandazo wami Nkosi mangihlale nawe, umthandazo wami Nkosi mangigcinwe kuwe, umthandazo wami Nkosi mangihlale nawe, umthandazo wami Nkosi mangigcinwe kuwe, umthandazo wami